Ningizimu Afrika sanibonani nginibekelele kuphi na kuphi la enibukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la subscribe ku channel ulike ivideo uphinde ke futhi uciphize notification bell wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi makukhona ke ivideo engiyipostayo ebese ke uthola i-notification then uyobe usuyangena ke ngokusheshsha uyangena ke kwivideo uyayibuka ziku-Trend TV siyaqinisekisa ukuthi ke sikulethela ke lolu daba olusuke luthenda ngalolo suku kule channel ke le siposta ke indaba ezimalana ke namaphoyisa okuhlanganisa ke nezigebengu ukuveza ke nje iside ke elihle ngawo ke amaphoyisa aseningizimu Afrika endaweni ke lapha ke yaseThekwini iseReservoir Hill ekuthiwa ke seyikhalile ke namhlanje ke ekamkhonazi impela ke seyibathele phansi abasolwa ke abathathu kuthiwa ke ekamkhonazi zihlangane neDurban Metro Police okwamaphoyisa ke omgwaqo zahlasela ke laphana ke igebengu beyiphikelele laphana ke ekubhumeni okanye ke beyisolwa ke ngokubhoma ama-ATM kuthiwa ke amaphoyisa ke athe ayabamisa njengenjwayelo ke amaphoyisa asephinisela then kwacaca ukuthi ke igebengu izona ke ezithola ke ukudubuleka then ke bashona kanjalo ke abalisa abathathu kuthiwa ke emotweni ke yabo ke ebebehamba ngayo kutholakele ke laphana ke izinhlobo zeziqhumane okungamabhomu kanjalo ke nezibhamu eziningi impela ke sithi well done kuyona ke i-team kaMkhwanazi sithi well done kuyona ke iDurban Metro Police make sure ukuthi uyayilike ivideo uyasubscribe kwi-channel mina nawe ngizohleze ke khona ngulethela ke indaba ke ezitrendayo eziphathelene ke nawo ke amaphoyisa aseningizimu Afrika okuhlanganisa ke nezi gebengu mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo nisale kahle.